Basale Dingwane abahlali basendaweni yasoThongathi ngesikhathi kugasela-ke imvula enamandla ehambisana nesiphepho. Mbukelo wesilethu uHle TV sakubikelela noma uyaqala ungena ku-YouTube channel yethu ungakhohlwa ukuncofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Udaba esikuphathele lona-ke udaba-ke oluthinta-ke isimo singabanga sihle, isimo-ke esithinta-ke izimvula ezinamandla neseyithe zagasela endaweni yasoThongathi-ke zaseyishiya-ke kumahlapahlapa nalapho khona abantu abaningi ababese belimalelwa khona imizi yabo nezimoto. Iningi labo lisale Dingwane. Kanti-ke noNdunankulu bese ekhipha-ke isitatimende sokuqinisekisa ukuthi abantu mabaqaphele kunezimvula ezilindelekile ezinamandla ezingase ziphinde zibuye ebusuku lapha-ke e-KZN. Imbukelo esilethu uHle TV wale kokuchitha isikhathi nje ngenye yamavidiyo lawo esizokuthulela wona-ke akhombisa ngokusobala umonakalo owenziwe ile mvula ehambiselana nesiphepho. Bafethu. Guys. Bafethu, lapho bengiphakathi kule moto bafethu. Phakathi kule moto sinophe bafethu. Bafethu. Nomthu usatha noma yini le bafethu, hayi fuseke yini. Ke sibhene nayo eGwaveni le. Phephu izindlu zonke. Phephukile zonke izindlu. Sinazi indlu kuyimanje. Why? On our way to your area. Señor, uno por el cual se trata de traffic, y de ellos son que ya no se